umakoti eyintombi into ukhehlwa umkhwenyana wakhe. Uma umakoti esephukile ukhehlwa uyise. Siyathokoza. Namhlanje ake ngikhulume ngokubaluleka kwamakoti ekhaya. Impendulo kadadewethu lo bekade ethi ubhuti wakhe ngoba nakho siyagana ongcono athole isayidi ukuze kuzoba khona ukuthula ekhaya. Zingane zakithi sengazi ukuthi osisibethu bengakuqonda lokho ukuthi umuntu osuke elandwe ngeinkomo ekhaya kini mukhulu futhi uza kuqala kunamantombazane la ekhaya. Umuntu osuke elandwe ngeinkomo uyena obalekile okudlula amantombazane ekhaya ngoba lo muntu lowo umuzi owakhe amantombazane ikubo lapho intombazane inekubo umakoti unomuzi wakhe. Sengazi ukuthi singayiqonda le ukuze kungabikho isiphithiphithi emakhaya futhi insizwa umihlakaniphile inqamela ukuthi ilo nabo bonke abakubo ivikela unkosikazi wayo ngoba iyazi lo nkosikazi lo ebengase akhali ngembezi lela bhokisi afika ngalo nalo yamkhonto lo muzi wachitheka bonke wachitheka bugayiwe ngoba badlala kaGeja luzeliwe. Umakoti unkosikazi mkhulu odlula bonke abantu abasuke bengamantombazane ekhaya ngoba usuke elandwe ngeinkomo. Aphinde umakoti abamba iqhaza elikhulu ekhaya wakhohlwa ukuthi uma kunomcimbi ekhaya umakoti kusamele adonse isinqindi asike isifuba asike lonke amakhosikazi ale ndawo lapha yana kwisithebe somama bale ekhaya. Umuntu oyintombazane ke akangeni ngoba usuke ecola ngodehle akanasithebe ngisho emndenini akanasisabelo ngisho kwinkomo yakubizalo ekhaya egameni lokuthi intombazane isukise lesikweletu sokuthi kumele iphume ihambe yogana. Umakoti usuke sephelelisile ngoba usuke ekade engoduso wathelwa ngeinyongo laphana wenziwa inkosi kazi yegceke. Ngisho utshwala ekhaya imbiza umqombothi uye kuphela umakoti onegunya nemvume ukuthi ayiphakele zayimbiza. Ngisho insizwa nobaba azinayo leyo mvume ingakho makuthiwa siyocela ukuthi asiphuzise ufica siguqa ngamadulo siphaphatha sithi awukodwa awusiphuzise mama usiphuzise mama ngenxa ukuthi siyazi ukuthi uyini unkosikazi ekhaya. Intombazane isungadingakali lapho isikhiye sekhaya ingane zamakhehla umakoti noma unkosikazi. Insizwa zakithi ngiyanicela ukuthi niwavula amehlo ningabalingisi abanye obaba nabafowethu lana abavumela oanti nezintombi ekhaya lokho kuthiwa laba bangaganile ukuthi bacaluze ekhanda likamakoti ngoba umakoti umama wasekhaya. Bonke laba ngisho wabona 16 umakoti laba bano 46 oanti namantombazane angaganile noma yini abayenzayo la ekhaya bayicela kumama la ekhaya ngoba umama umakoti. Umakoti bafethu ubaluleke kakhulu ekhaya ukuphefumula kwegceke. Ngisho kuthiwa ngabe kunenkinga la ekhaya uye onemvume yokuthemeleza agijime ngomshanelo la egcekeni akhulume nezalukazi endlini yakagogo nendlu futhi yakagogo uye kuphela onemvume ukuthi ahambe ayosinda lapha yana. Manje bakuzoba khona abantu abangazi ukuthi yini ekhaya kudelela umakoti kudelela umnikazi wekhaya edelela abantu abasuke befuyiwe nje kubo. Sathi ngiyisukumela lento leyo insizwa noma kuthiwa ngabe uzoganwa kubaluleke kakhulu ukuthi abantu basekhaya osisi bakho bonke no auntie bayalwe bafundiswe ukuthi njengamanje lo muntu lo ozela ekhaya ulandwe ngeinkomo. Uma baba bebike emsamo ukuthi siyolanda ihlobo esihle la ekhaya uma bezungeza isipaya lapha ngempepho bethethe idlozi bebika kwabadala ukuthi yena nangu umama lekhaya siyomlanda manje bese kusuka umuntu ofuze ngabe ahada hamba waye emzini wakhe azophazamisa inhlanzeko nesimo sasekhaya. Kanza kithi sengazi ukuthi izinsizwa zakithi ngayiqaphela lento obaba bethu yabashaya futhi uma wakuvumela ukuthi osisi bakho no auntie ba-undermine umakoti ukhona yoba nocala lasemndenini ngoba lokukhohlwa ukuthi umuzi umakoti wakho unkosikazi umuzi. Ngisho kuthiwa ngabe kuluka amacansi la ekhaya iqebetho odomethi uye kuphela onegunya lokuthi yena
adedele izingane eziphume ziyosika lokho kuthiwa yibunda utshani batambama umuzi utshani lubomile emfuleni angazi ngani zakithi kodwa sazi ukuthi singawavula amehlo uma isikhiye sekhaya umakoti siyathokoza uma kube kuhle njalo ngani zamakhehla inkosi iqhutshwa igumgedlela lamachefeza icubungu engenacukufiya siyabonga usonkondla isibonakaliso insimbi yamasosha yababambi yabafonqosa umfokambokothi ngamagayisi majike eduze njengebhayisikili awuphathe ubugqimgqimi ikhanda lingelenqwele siyathokoza bafethu kube kuhle njalo isikhiye sekhaya makoti bahwanqa niyibheke lento niyigade lento yabashaya abantu abaningi ababengazi ukuthi yena yini ebalekile phakathi kosisi babo nomakoti.